The Lord is good all the time. All the time. The Lord is good. There is power in the name of Jesus. There is healing in the name of Jesus. Shout Jesus. Jesus. Shout Jesus. Jesus. Asivala amehlo ethu sibonga umnikelo. Sibongile uNkulunkulu. Sibongile idwala lethu. Sibongile baba wethu namandla onke. Abantwana bakho bakhiphile engcebeni obanikeze yona. Bazokunikeza udumo ngalo namhlanje ebusuku. uNkulunkulu wethu namandla onke babusisa ngesibusiso esicishiweyo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Praise the Lord. Can we stand bazalwane egama lika Jesu Kristu? Siyezwini kaNkulunkulu. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. I guess it's your song. Is your name. You are
Phakeme baba wathona amandla ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha awugugi baba ungomile kunaphakade uphakeme baba ungefaniswa nalutho ungelinganiswa nalutho uyizolo kuwe namhlanje yebo naphakade awuguquki wenza izinto ezinkulu angeke zethwa ngabantu bawathona amandla onke umcabango yakho iphakeme ney'ndlela zakho iphakeme namhlanje busuku siyasondela uwenkosi enamandla uwenkosi ephakemeyo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha Jehova Shama Jehova Mikadesh Jehova Rapha Jehova Adonai you are the self-existing God angekho njengawe angekho akafaniswa nawe Jehova fohlayo ngaphezu kwamanzi amaningi angekho njengawe Thixo namandla ovula indlela kohlonga sibi baba wathandwa siyabonga ngegama likaJesu Jehova makalisa uMoses ngelinye ilanga idwala lethu afanelamo besitha sethu siyabona lokho bayekenkosi enkasibulo yonakazi noma kodwele abazulu ayalanda ngemisebenzi yenkasibulo yakho ayethe Jesu utapasuyataya urabashanda labahase Jesus. Hallelujah. Oh, be lifted Above all the gods, we lay a crown and worship you, Lord. Be lifted, Lord. Oh, be lifted Above we lay a crown and worship you, Lord. Be lifted, Lord. be
Hallelujah. Hallelujah. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi. Bingelela bonke abangcwele, omama, obaba, ogogo, omkhulu, bantu abasha, intombi nensizwa. Sonto sikole ngelihle igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bingelela bonke abafundisi abakhona, Fivefold Ministry yonke. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane osigcinile kulamakhaza angaka. Nikhona abangcwele. Mangena la tendini ngiyajabula ngithi abazalwane bayangithusa ngoba makubanda kanje bayancibilika ngenzeka bangizi. Nikhona abazalwane. Kodwa to see you coming in such high numbers kubanda ngalendlela zinengabe into engabe niyazenza niphuza amakhofi niphuza itiye nenza into nihlele phakathi kwezingubo nikhona abangcwele kodwa kube kuhle emehlweni ukuthi nize emvuselelweni nizosupporta awushayile izandla ukuthi ukhona. Thank you, Jesus. Awushaya izandla zakho. Thank you, Jesus. Awushaya izandla zakho. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Bingelela neteam yami namhlanje seyiphelele yonke nikhona abangcwele. Abanye bebasahambile bohlabelela le Durban babuyile futhi nikhona abangcwele ngoba umfundisi ukubheka umfundisi unebandla le Newcastle una 5 yama branch in fact not just one church nikhona abazalwane ukuthi ashiya ama branch wonke azohlala lana azoseva ahlabelele enze konke esikudinga ukuthi akwenze emvuselelo nomusa kaNkuluNkulu nikhona abangcwele nomfundisi ungiba umfundisi emandeni unebandla ushiya ibandla elikhulu emandeni uzosebenza ukulanda imphefumulo nikhona abazalwane ikhona into uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yami namhlanje mpostoli siyabingelela baba egameni lika Jesu waseNazaretha mangibheka iBhayibheli namhlanje ngamabomu nje ngifunda igenealogy mfundisi manje mangiloku ngihamba ngayo ngiyabona kuyavela lapha aboRahab lapha nikhona abazalwane manje uRahab ilo yamama lithi iBhayibheli bekathengisa uyabona ungangibuzi ke ukuthi bekathengisani kodwa bekathengisa lapha eJericho nikhona abazalwane ipayi zafikela kuye nikhona abangcwele ngokomthetho akufanele kangabe igama lakhe likhona phakathi kwabo Abraham nabo David nikhona abazalwane kodwa phakathi kwawo lamaqhawe wevangeli ukhona uRahab ukuthi usimakade uvula umnyango womusa nento engaqualify zangena ngaphakathi bakhona abanye bethu kwathiwa wena ufundanga ngeke ube yilutho empilweni kodwa kwafika ivangeli lenza umehluko kweyakhe impilo ngoba umusa awukhethi ibala lomuntu awukhethi ukuthi uphume ejele awukhethi ukuthi uphume emndenini onjani noma umndeni ungabaphuka ngayiphi indlela kodwa usimakade wenza umusa ukuthi bonke abamamukelayo bangene ngesango lomusa Jesus. senzelwe inceba ngibona sibahle namhlanje kanjena ngathi singcono kanti asikho ngcono ngalutho khona umzalwane ofike lana obuye eStanderton wathi hawu bheki kanti wena sowumfundisi wena besiphuza sonke ngithi na ufunani la mvuselelweni ngoba besiphuza sonke nawe ufanelanga ngabula uthi mina ngisindisiwe ngithi mina ngiyenzani Oh, kahle Jesus. kuvule kumnyango womusa bangcwele ongela bonke Oh, abantu Jesus. abantu abahlulekayo bafuneka kulomusa abantu abadakwayo bafuneka kulomusa abantu abafrebayo bafuneka kulomusa wanele bonke wanele bonke wanele bonke wanele bonke musongha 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 Shalabahaya. besibaba isidukile singaphandle athi ohlabelelayo we were foreigners in relation to Israel athi but now we are the sons of God sangena ngomusa Hallelujah. Oh, Jesus. abanye bathi amaJuda angena amaswati nathi sangena khona lapho abanye bathi amaJuda angena amandebele ashiya into zabohari ashiya amasiko ashiya amadlozi Jesus. ngoba kuvuleka umnyango womusa Hallelujah. musa wanele bonke Oh, Jesus. musa wanele bonke Egama lika Jesu. sizomemezela leyo nto In the embalente name of Jesus. kuthi ukhona umusa esenzela wona kwadabuka uthengo sethempeli sasingenela endaweni engcwele asangeni ngamapristi asangeni ngamakhandlela asangeni ngezambatho singena ngegama In the name
name of lika Jesu Jesus. Kristu ophilayo. Hallelujah. Shalamahaya. Phakathi kwethu khona ubaba wethu. In the absentia of Bishop Zikali, umpostoli ubaba kithi. Maba khona into errong ayibonayo ukuthi la lungisani bafana. Bese siyalungisa. Siyakuthanda kakhulu umpostoli, we appreciate you, we love you. Ever since imvuselelo iqalile ukhona. Azange ubuze ukuthi ayubani lo mfana. Ngoba abanye siyafika bathi lamba lenhle bengiphuza la imbalendle. Bengiphuza lamba lenhle. Ngikruva lamba lenhle. Ngijola khona lamba lenhle. Simemezela indaba yesiphambano nendaba yomusa khona lapha embalenhle kuthi insizwe yasindiswa, ubaba uyasindiswa, umama uyasindiswa, ugogo uyasindiswa, aphila impilo engcwele, phila impilo engcwele, iphila impilo engcwele, iphila impilo engcwele. Bangekho abazalwane bangakuboni ebusuku uphila impilo engcwele, abanye abanyonyoba bakhukhuda wena uphila impilo engcwele. Besiphuza khona lana baba amashampopo kodwa kwakunesandla sikaSimaka esathi inceke uhamle masidakiwe silele izulu lithumela ingeno setshole kuthi bazogwazwa abanye bafe kodwa lo ngeke afe ngoba isitsha sami esikhethekile. Abanye basabona isidako bebahamba naso kodwa izulu libona umuntu olanda abantu edakeni ozani sihambe siya ezulwini. Kuyenzeka sihambanga ngeyi-23 uyeza masinyane, kwenzeka sihambanga ngeyi-24 kodwa uyeza masinyane. Athi uPawuli inhlupho zakulelizwe zingelinganiso nenkazimulo mhla yavela sofana na. Thank you, Lord. Siyezwini lenkosi, Hallelujah. siyezwini lenkosi. Khona umpostoli all the way from Durban. Siyakulandela ku social media siyafunda mothi insimbi ilola enye insimbi. Oh Jesus. Wenza ifundiso zabafundisi. Oh Jesus. Siyakulandela. Siyayibona imvuselelo emandeni siyalandela. Oh Jesus. Siyabona ngendlela yokhandleka ngakhona ngenxa yevangeli. Oh Jesus. Nathi siyazama uku-emulator. Nikhona abazalwane. Hallelujah. Emndenini kaNkosi kushona umalume nje uma ngikhuluma nawo. Ngibo mama bayi9. Kusela umalume oyi1 ophilayo. Kushone yena. Ngathi mina ngizofaka imali. Ngizonibona ngomgcibelo mase kungcwatshwa. Kunemphefumulo efanele ilande. Sisize moya ingcwele. Hallelujah. Emini mangivuka ekseni ikhanda lingafuna ukuphakama. Ngivele ngithi ngisize moya ingcwele. Oh Jesus. Size moya ingcwele. Thank you, Lord. Kunabantu abazolandwa la. Oh Jesus. Izulu liyabafuna. Ekhama lika Jesu. Siyaphakama sonke sishaya izandla. Sisho amakhwela. We call the Father in the land. Apostle Mbuyazi. On the way from the shepherd. Awushaya izandla zakho. Awushaya ikhwela. Umsindo ongcwele. Thank you, Spirit of the living God. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. For thine is thy kingdom, The power, glory forever. For thine is thy kingdom, the power, and for you forever. Oh, hallelujah. Oh, thou is thy kingdom. I want to show you. Oh, the power and the glory belong to Jesus forever. Belong to Jesus forever. Yeah,
Nkosi yamakhosi bayede emqalisi nomphelelisi bayede osiqalo nesiphetho bayede nguye nginguye bayede dwala lethu bayede nangalokulunga bayede Jehova Rafa bayede Jehova ophilayo inhliziyo yethu yakudumisa umbuso wakho amandla wakho phakade naphakade all belongs to you. Thatha uthumana ibongo in Jesus name asimshayela uJesu kakhulu Thank you, bafowethu. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngicela shayela uJesu izandla ethendeni. Hallelujah. Singathatha indawo zethu church. Amen. Umuntu akahlonipha umoya ingcwele inkosi yenkazimulo ehamba nebandla ensukwini zokugcina ithemba labo bonke abasindisiwe ya umqondisi nomholi webandla uholele kulo lonke iqiniso oligcinayo uJesu engakabuyi. Siyathanda ukubehloniphe his wonderful presence in our midst. We feel the presence of God. Kuyezwakala ukuthi uThixo ukhona embalenhle uyihambele imbalenhle like never before. Somebody say amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sidlulisa ukubingelela kumvangeli uNkosi bathandakazi the servant of God ethunywe inkosi too ukuma in a very important gap yokuma ame esikhaleni sokulandwa kwemphefumulo iza kuJesu nokuhanjiswa kwevangeli bathandakayo more especially enter this public ministry and some outreach and reach out to people. Siyazi ukuthi kaningi ibandla likaNkulunkulu libe active indoor ngaphakathi sikhonza of which is good kubalekile kodwa siyabonga ukuthi inkosi mayisinikeza abantu abanenhliziyo yokuphumela phandle and we really support the umsebenzi omkhulu inkosi emnikeza wona weGKC. We have seen impilo zabantu iguqulwa ile move kaNkulunkulu sabona abantu beyinikela kuJesu bephiliswa ifeni abantu behlangana nama breakthroughs abo uNkulunkulu using this wonderful crusade. So ngiyacela abathandakazi simshayele umvangeli uNkosi izandla. Hallelujah. Oh Jesus, hallelujah. Mfundisi ukubheka i-team yonke bathandakayo umfundisi uNkibani abangcwele bonke abadumisana abahlabelelayo. Molweni sibingelela ingcebo zikaNkulunkulu zonke onyawonhle abakhona la embalenhle eMpumalanga. Molweni sinibulise nonke bathandakayo ubaba nomama intombi nezinsizwa. Sanibonana egameni lenkosi uJesu. Ha, uamen wena bafowethu igama likhulu uJesu mkhulu unenkazimulo uamen uyangithusa sanibonana ngegama lenkosi. Amen. Molweni sanibonana ethendeni egameni kaJesu. Amen. Njengoba umvangeli uNkosi eshilo ngumpostoli umbuyazi bathandekayo ngiyakholwa ngisindisiwe uJesu ufike empilweni yami wayenzela umusa impilo yami omkhulu. Ngufakaza ukuthi umuntu uyahlangana noJesu impilo yakhe ingabisafana nasekuqaleni. Akakho umuntu owakahlangana noJesu isimo sakhe saba njengoba kade sinjani. Ngazo amen washona lapha la ekhaya. Amen. Ncwadi kaMatthew chapter number 28 sofundana verse number 18. I won't be long today. Ubalo setholile afundi. Matthew chapter 28 verse 18. Verse 18. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Somebody say amen. Amen. Awungiphindele futhi sisi once more. Verse 18. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ashon song sithi amandla onke. Amandla onke. Mhlamba akhohle ukusho umvangeli uNkosi ukuthi mangishumayela ngikhuluma nabantu bonke wena uzosebenza hek
uzosho ameni le kuba formal uzoyiyeka khona manje uzosho ameni mungawusho ngize eduze kwakho ngizofuna la kwamakhelwane sengila kwamakhelwane ya nje uzosebenza nje uzosukuma uthi amen buhlale phansi uthatha ama instructions alomshumayeli lomshumayeli ubusy tshela umakhelwane ukuthi ubusy lo muntu meshumayeli Ubhizi ubaba meshumayeli. ya uzoba busy nje uzoba busy umthetho uzokhululeka mhla emayisivaliwe inkonzo ashon song sithi amandla onke Amandla onke. ngifundela ke for the last time ukuze ibandla lizwe ngathi selikhona manje ibandla Verse 18. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. ashon song sithi uJesu uphiwa amandla onke uJesu uphiwe amandla onke ezulwini ezulwini nasemhlabeni nasemhlabeni. asikhulumeni sithi amandla onke Amandla onke anikwe bani bathandekayo uJesu. bathandekayo la sifunda khona uJesu lo uyazethula uzethula kubafundi bakhe ngicela ukuthi ngoba sisethendeni ngizoba ne background encane mangisethendeni ngishaya shortcut qeda ukuthuma abafundi bakhe la obathuma ezweni lonke usebanika lesi siqiniseko sokuthi njoba bethuma nje uzobuyela kubaba kodwa bangakhathazeki uzoba nabo futhi noma isole enyama lingasamboni kodwa uzobe phakathi kwabo. Hallelujah. iconcern yabo ethi njoba uJesu ebathuma ubathuma emhlabeni wonke ukuthi abahambe bashumayela and phakathi kwezithu uJesu ayishilo uquote statement esikhulu wathi nginithuma njengezimvu wathi nginithuma phakathi kweimpisi. I know kanjani wathi ya nizimvu kodwa niya phakathi kweimpisi Oh Jesus. but uthi kodwa still ngiyanithuma Hallelujah. hambani nizimvu ninjalo Oh Jesus. niye empisini zona lezo. Hallelujah. But the question is it, how are we going to survive? Nkosi yami. Wayesekhotha lesi scripture wasondela kubo wayesethi ngiphiwe. Hallelujah. Ha ngangcono ngizoshumayela la ekhaya yazi. Oh Jesus. Uthi ngiphiwe Hallelujah. amandla onke. Oh Jesus. Akathi ngiphiwe amandla la. Oh angcono ngathi ithende right sengilibonile. This time akathi ngiphiwe amandla. Oh Jesus. Uthi ngiphiwe amandla. Okay. Angiphiki bazalwane bakhona abantu abanamandla. Kuyashumayeleka la ekhaya sengibonile. Bakhona abantu abanamandla. Bakhona uNkulunkulu abanamandla. Oh Jesus. Zikhona izithixo ezinamandla. Hallelujah. Kodwa uJesu esimshumayelayo unamandla. Okay. Egama lika Somebody Jesu. say amandla onke. Amandla onke. Egama lika Jesu. Into emenza hluke kwabanye ukuthi yena uphiwe amandla. Ngathi nithuleleni uphiwe amandla. Hlalani phansi ke ukuze ngiwachazele amandla kuthandazela. Right, amandla leli gama lithi amandla. Igama elisebenza endaweni eziningi. Kodwa libe lisho izinto engafuni. Kukhona lamandla okuthiwa ngolimi lwesilunganyana kuthiwa i-energy. Nawo amandla lawo. I-energy ilamandla lawa asebenza ngaphandle. Like makuthiwa umuntu une-energy kusho ukuthi unamandla okwenza into physical yenzeke. Amandla la kuthiwa umfutho. Ngiright kodwa? Amen. Ilamandla kuthiwa umfutho. Oh Jesus. Ubani une-energy. Unomfutho. Niyawazi umfutho? Amen. Ne-energy. Either ke uyawasebenzisa lawo mandla ukwenza noma yini, maybe umuntu okhuthele. Umuntu active.
amandla lawa ayenza umuntu physical abe active, energy. Enza abagijima abenza into bayenze. Njengoba ungibona ngehle stage ngigibela nje ingoba i-energy khona. Siyam. Othi kusasa ngishumayeza ngoba ngizoshumayezeka ngiyanibona. Lo energy nayo isupplywa nguye yena lo uNkulunkulu Oh, ofanayo. Jesus. So lo Jesu esimshumayela umethi amandla onke ungacabanga ukuthi ubeshe lahlekela nje. Methi amandla onke usho ukuthi yonke into ethinta ipower kumuntu ivela kuyena. Ngizonishumayeza abazalwane. That's why kukhona abangamkhonzi uJesu ekubeni ebasupplya nge-energy. Benza isono nge-energy abayithola kuKristu. Baphuza nge-energy abayithola kuJesu. Bamflathela nge-energy abayithola kuye. Because i-energy physical power. Amandla lawa akwenza ukwazi ukwenza into ohlela ukuyenza enyameni. Oh, Jesus. Ngangcono kulo amen lekhaya. Amen. Mase kuba khona amanye amandla abizwa ngokuthiwa i-strength. I-strength ke sona sithi asihluke kancane kwi-energy kodwa kucishe kufane futhi ngoba konke amandla. Kodwa i-strength yilamandla avalelwa ngaphakathi kumuntu. Angisho angafiki into ngisakhuluma nge-natural power nje ngamandla lawo emvelo. Amandla nje lavalela ngaphakathi kumuntu amgqugquzelayo ukuthi enze into ethize. Uthothi umuntu kukhona ugqozi into emphushayo, ipassion. Into emenza akwazi ukuyenza into. Asikakhulumi nje ngezinto, asikakhulumi ngamandla divine, la sikhuluma ngamandla nje lawo emvelo. Lamandla nje natural uzalwa nawo, uyamkhonza uNkulunkulu awumkhonzi akhona. uNkulunkulu kupha lento ekuthiwa i-common grace, amandla lawa apha wonke umuntu. Abamthanda abangamthanda, abamfuna abangamfuni, abamkhonza abamthukayo, kodwa basuka bene energy abayithola kuyena, futhi bane strength abasithola kuye. Abathandazi ukuze bawathole. Amandla awathandazeli lawa. Amandla lawa oba nawo nje emvelo. uNkulunkulu kupha wona for free. Oh, Jesus. Ukwazi ukwasebenzisa ngishiyo ntshontsha emzini womuntu ugibele uthothi unawo nje lamandla energy yakwazi ukugibela unombele eintanjeni zabantu unembe usebenzisa i-energy oyinikezwe uNkulunkulu for free. Ukwenza izinto engekho right. Ugqozi lento ekuphushayo, i-strength ilamandla avalwa ngaphakathi akuphusha ukuthi wenza into. Sekuba ukuthi ke umuntu onjani kuyenzeka ube ne-push yokwenza into wrong, kwesikhathi ube ne-push yokwenza into right. Kodwa le push osukuyizwa nawo amandla nawo. Nkosi yami. Shonini thina amandla nawo. Amandla lawo. Ngiyawachaza amandla ngoba khona engiwajahile yazi. Khona amandla engiwajahile. Mase kuba khona amandla abizwa ngokuthiwa amandla okulawula. A ruling power. Amandla okulawula kuyenzeka futhi nawo ukuthi uNkulunkulu akunike wona. Nkosi yami. Ube nawo noma ungamthandi uNkulunkulu. Oh, Jesus. Ungaba inkosi nithuleleni ngishumayela kankulu. Hallelujah. Ungaba inkosi, ungaba imanager emsebenzini, ungaba noma yini, ungaba uyiparent ekhaya ube umzali, ungaba ubani ukuthothi nje la nje kulawula uze kusho ukuthi kushaya sami isicathulo la. Ya nawo amandla la. Ipower nayo. It's a ruling power. uNkulunkulu kupha wona for free. Kuya ukuthi wasebenzise kanjani. Oh, Jesus. Ngoba uNkulunkulu ufika akuphe amandla phi. Mase yoma la ekubuka ukuthi wenzani ngamandla akunikeze yona.
ngoba aniyubanga into eziningi naye niyobanga ukuthi wakupha amandla wawenzayo Nkosi Jesu. khona engwajahile njalo ngizoshumayela ngawo phela lawa nje ngenze ukuthi ubone unawo nawo amandla. Nkosi yami. Those are common power, natural power, amandla emvelo owathola kuwo wonke umuntu. Nkosi yami. Ngisho nalabo bathi uJesu umlungu khona kodwa i-ruling power. Kodwa kukhona la alalelwa khona mayikhuluma. Kukhona la bethi mayiqhamuka khona ahlonishwe. Oh Jesus. Kukhona la mayivela khona lawula abantu benze njobesho. Hallelujah. Kukhona la bethi izinto ayisuke lezime lapha bayithatha abantu bayibeke lapha. Athi ayisuke leziye lapha bayithatha abantu bayibeke lapha kodwa ngithule. Hallelujah. Ayifana ngisheshe ngiyawavala ngamandla emvelo manje. I-challenge yalamandla emvelo la usengiwabalile, i-energy, i-strength, namandla okubusa, a-ruling power. Onke lamandla angena eyintweni ezi-natural noma eziyimvelo kuphela. Oh Jesus. Awakwazi agcina la ukusebenza. Ngithule yazi. Oh Jesus. Khona ngizowakhuluma namhlanje amandla. Khona amandla afana ngiwadayisa Igama lika Jesu. ngidayisela wona for free. Igama lika Lawa Jesu. agcina la. Kuyenzeka ube nawo. Oh, Kodwa Jesus. still uSathane abe nepower phekwakho. Hallelujah. Kuyenzeka ube nawo. Oh, Jesus. Kodwa still amademon abe nepower phekwakho. Hallelujah. Kuyenzeka ube nawo. Oh, Jesus. Kodwa still isono sibe nepower phekwakho. Hallelujah. So agcine intweni zemvelo noma inatural. Shona khuluma noma kuyisikisanyana nje esincane kodwa sincane sesigisi. Shona cha natural power. Natural power. Isikisi esincane nje ungakhathazeki. Amandla lawo ahamba agcine emvelweni. Mase kuba khona amandla aseqala manje lawa ke asakhetha abathile. Oh Jesus. Hallelujah. Funda fe ngifuna uqala ngalawo. Funda fe. Leke kuthiwa ngapha kaZulu inketha abakhona. Kuthiwa kuselecta labo abaziwayo. Verse 18. Mana John 1:12. John 1. John Ningakhohlwa usaphenya ufe ningakhohlwa ngifuna ukushumayeza attendance thandazeni ningakhohlwa lawaya nawu nawo amandla ngakho ngifuna ukuchazela kahle ukuthi zishiyana naphi kulamandla angiphiki nawu nawo i-energy unayo abanye bayajima avuka amandla abemaningi unawo abanye bazabonakale ngaphandle phuma nawo nawe futhi unawo amandla okulawula zikhona izinto othi izenzeka kanje zenzeka kanje u-exercise that ruling power nawe unawo amandla okulawula Igama lika Jesu. aphiki unayo lento ethiwa uqosi i-strength i-power yokwenza into yenzeke unayo. Hallelujah. Kodwa khona amandla ke manje ashodayo engifuna ukuzokutshela wona owadingayo. Oh Jesus. Lawa alawula imvelo. Full stop. Mase ngishintsha amagiya ayasala ke la. Verse 12. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu labo abakholwa egameni labo. Bonke abamemukela, somebody say hallelujah. Hallelujah. Bonke abamemukelayo amandla ke lawa divine angatholakali kunoma ubani. Lithi iBhayibheli amandla reserve. Oh Jesus. Oh Jesus. Amandla agciniwe. Igama lika Jesu. Agcinela bonke abamemukelayo. Igama lika Jesu. Uma usondela Oh, Jesus. umamukela uJesu Hallelujah. kunamandla special Igama lika Jesu. Hallelujah. onikezwa wona. Lalela ke amandla phekwa amandla. Ashona sokuthi amandla phekwa amandla. Amandla phezu kwamandla. Lamba ke baba bafuna ukuthandaza baba. Uthi ke lamandla ufela afunde khona. Bonke abamemukela
wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Elesilungu lithi he gave them authority. Esinye isilungu sithi he gave them right. Kusho ukuthi ku natural power uyadlula ke wona manje. Musu ugibela eindaweni ezingenhle. Ngegama lika Jesu. Lamandla akususe emvelweni kodwa Ngegama ngithule lika Jesu. akususe emvelweni Oh Jesus. agibeze enkulunkuluwini. Hallelujah. Lamandla ayaqhweba mntanami Oh, Jesus. ngoba la abantu nemvelo la uNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa lamandla ayakudonsa Ngegama lika Jesu. akunyusele ebuNkulunkuluwini. Hallelujah. You become the children of Oh God. Jesus. How I wish I can preach. Listen. Lento ethi wabanikeza authority ne power. Amandla okube babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kusho ukuthi wabasusa kwi level yabantu nje. Asingangcono khona abazalwana ke kube khona Oh, Jesus. ngabangconywana. Hallelujah. Kodwa ngisazobashumaza bazoqhamuka ngiyazi. Oh Jesus. Listen. Baphume groupini yokuba ngabantu nje. Kodwa banyukela kwi level Oh Jesus. yokuba babe izindlalifa. Hallelujah. Ngicela ukunishumayeza ngoba angisabi ukuyishumayela ngiyishumayela 100. Oh Jesus. Lento ukuthi babe ngabantwana, ilungelo lokuba ngabantwana kusho ukuthi bathola ilungelo kuNkulunkulu lokuzalwa. Oh Jesus. Lokuzalwa uNkulunkulu. They become the family of God. Oh Jesus. Bangena emndenini kaNkulunkulu. Hallelujah. Kusho ukuthi makubanjwa ama meetings Oh Jesus. makubanjwa ama meetings omndeni nabo waba ingcele. Hallelujah. Ayikho into eyenziwe ezulwini Ngegama bengekho. lika Jesu. Ayikho into ehlanganiswa izulu bengabalwanga. Ngegama lika Jesu. Ayikho. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Ayikho into eyenziwa izulu Ngegama lika Jesu. bangabi ingxenye yayo. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Magne family meeting. Ama visitor acela with due respect. Ngithi uma kune meeting yomndeni zonke bonke abantu abasivakashelwe bayacelwa ngenhlonipho ukuthi mntakama ayikabi ngisacela usidedela kancane Jesus. kukhona sifuna ukuqoqa Hallelujah. ukuthi kuthinta umndeni kuphela Jesus. nithulalane Hallelujah. ukuthi kuthinta umndeni kuphela Jesus. bonke ababamukelayo Ngegama lika Jesu. wabapha amandla Ngegama lika Jesu. ukuba babe In the ngabantwana name of Jesus. bakaNkulunkulu. Ngegama lika Jesu. We are children of God by rights. Hallelujah. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Singabantwana bakaNkulunkulu In ngamalungelo. the name of Jesus. Singabantwana bakaNkulunkulu ngamalungelo. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Lithi wabapha amandla. Funa ukubheka la mandla kasekona natural power. But this is the divine power. Amandla akuthuthayo emvelweni, nithule yazi la. Hallelujah. Amandla akuthuthayo emvelweni. Akususa ku natural world. Ayokwenza uhlale endaweni eziphakeme. Oh Jesus. Uthi usenyameni la kodwa ubulawula. Hallelujah. Ubulawula ngokwamandla apheko. Ngegama lika Jesu. Elado shama. Nithuleleni ngishumayela bafowethu. Hallelujah.
wabanika amandla kusazothandaza njalo wabanika amandla Oh Jesus. lithi leli power to become amandla okuba abantwana bakaNkulunkulu Oh Jesus. Hallelujah. amandla okuba Oh Jesus. kusho ukuthi umethu usathana uyasilandulela Awu Nkosi yami. asitshethi we maye wena wawukade ucabanga ukuthi wena nawe usuyakholwa sivele simkhiphele igunya Nkosi yami. sithi singabantwana bakaNkulunkulu iBhayibheli Oh Jesus. athi usathana uyasilandulela sivele singene eshalofini Hallelujah. sithathe nayo incwadi esotorozayo Jesus. nayo incwadi esigunyazile Jesus. sitomule yona Hallelujah. sithi singabantwana bakaNkulunkulu Jesus. sinikweziwa amandla Hallelujah. somebody say hallelujah Hallelujah. In the name of we are Jesus. children of God by rights Egama lika Jesu. but le inama terms and conditions bonke abamemukelayo lamandla ke akuwona lawo emvelo ozalwa nawo lawa awadingi energy akuwona amandla abooster ukudla nepower rate ngoba i-energy idependa kwi-nature maungadlanga kahle awunayo ayinthule yazi Oh Jesus. ngoba i-energy connectwe ku-natural udlukudla uyigain kodwa nithule yazi Hallelujah. ya kubonakala kathi uphela amandla muke wadla hawu use-right usedla ushukela use-hyper useyanyakaza ngoba lamandla seqaleni abantu ababambelele kuwo amandla alawulwa izinto Oh zasemvelweni Jesus. awanayo icontrol mase kuziwe intweni kamoya Hallelujah. that's why baningi abantu abanepower kodwa abaweak mase kuziwa ey'ntweni zakomoya Jesus. makufika kusathane usathane ubanyathela kanje ekhanda nemali Jesus. abagcobe kanje ekhanda Hallelujah. benemali Oh, Jesus. abagcobe kanje ekhanda Oh, Jesus. beney'khundla Hallelujah. abagcobe kanje ekhanda Oh Jesus. Hallelujah. bezihlakela Oh Jesus. ngoba amandla abanawo Hallelujah. awakwazi ukulawula Egama lika Jesu. kanti uthi uJesu ngiphiwa amandla ezulwini Hallelujah. wathi ngiphiwa amandla nasemhlabeni Egama lika Jesu. nabakholwa uJesu banjalo Hallelujah. sinamandla emoyeni sinamandla Egama nasenyameni lika Jesu. somebody say hallelujah Hallelujah. In the name of Jesus. somebody say power Power. Egama lika Jesu. funa ukuyishumayela isithendele then lamandla inkosi iyenza isiqiniseko sokuthi iwalungiselela abazalwane yawacupha ufundela sisi Romans chapter 1:16 uzofunda ufike kuphela ngikhuleke ukeshunyayela akutatishwa la sethendeni tshela makhelana kuyashesha kusethendeni funda fe Verse 16. yeah Ngokuba anginamahloni ngevangeli. Wo. Ngifuna ubone ukuthi ke lamandla lawa atholakala. Sengiphumile emandleni emvelo. Wena usasele emandleni emvelo kuphelile ngawo. Dala ngiphumile. Sengikhuluma ngo supernatural power. Supernatural power. Supernatural power. Yes. Verse 16. Ngokuba anginamahloni ngevangeli. Anginamahloni ngevangeli indaba. Ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. Kube njani? Kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo. Somebody say amen. Amen. Let the Bible, I'm not ashamed of the gospel. Indaba. Ngithule la isontweni yazi. Yini indaba? Ngokuba ivangeli lingamandla. Khuluma liyini? Lingamandla
Lingamandla. khulumani liyini Lingamandla. alisho ukuthi linamandla lithi liyiwo Amandla. wena onamandla ngenxa yokuthi uthole lona Oh Jesus. lona lingamandla shuthi uma umukela ivangeli kodwa ngithule yazi leso Hallelujah. shuthi uma umukela ivangeli umukela ini Amandla. khulumani umukela ini Amandla. angili kodwa kungaphikiseke laba kade bethe amandla wabo kahle kahle yithi abanikazi balesi slogan Jesus. ngoba abanikazi bamandla yithi lithi iBhayibheli ngithuleleni bathandekayo Hallelujah. ivangeli lingamandla Jesus. Egama lika Jesu. awobani amandla Awethu. mana awobani amandla Awethu. kodwa ngithi amandla Awethu. sisho simi phekwe evangeli sisho siqhosha ngevangeli Egama lika Jesu. ngoba ivangeli lingamandla Hallelujah. ivangeli lingamandla Egama lika Jesu. ivangeli lingamandla Jesu. ivangeli amandla Egama lika Jesu. somebody say power Power in the name of Jesus. Ay. Uyabona amaza ngiyaweza yanyakaza. Ngiyaweza. Wakwayibona phi into ehlangana nomuntu. Ngicela ukwenza example. Imfica impilo yakhe. Mfowethu imanwashunwa. Yabona usathana impilo eyenze yaba manwashunwashu. Ethatha omunye uphisi wawutshinga le. Wathatha omunye uphisi wawutshinga. Oh Jesus. Wasayina usathana ezantsi. Wathi ngeke kuphinde kuhlangane lutho kule yanto. Ngoba ithambo elinye lile. Elinye ithambo lile Kinross. Elinye ithambo lile Gauteng. Elinye ithambo lile koNoyibani. But they hear the story. When the gospel comes, uma kufika ivangeli likaJesu likwazi ukuthatha upeace Hallelujah. owalahlwa isitha le Egama lika Jesu. libuya nawo Oh Jesus. luhlanganise nomunye upeace Hallelujah. kodwa thulalane. Hallelujah. Somebody say power. Power. Thank you, Lord. Ivangeli likufica uhlulwa ama-drugs uhlulwa ukuyiphatha ngaze nithuleleni vele Hallelujah. hlulwa umuntu kade ehlulwa ama-drugs ehlulwa ukuyiphatha avele amukela ivangeli amandla somebody say amukela amandla Amukela amandla. lento angahambi ngisho i-rehab Oh Jesus. anivule emnyango zophuma ngiyoshumala kwi-open and nikhona nibathandekayo nikhona niyangizwa nibathandekayo Oh Jesus. nikhona yini Hallelujah. angahambi ngisho i-rehab avele athola amandla meke wahlangana nalamandla uthi uJesu engena nje uJesu uma ingena empilweni yakho akangeni njengengane ungacabanga ukuthi uwezwa abantu bethi umkhulise umntwana ongaphakathi uyebi yabantu ayikhali umntwana la kungena the king of glory kungena the power Egama lika kungena Jesu. the king of power Egama lika Jesu. kungena the king of glory Egama lika Jesu. kungena the power Jesus. ilibishata kungena the Egama power lika Jesu. somebody say power Power. lalela ifika lento usathane uJesu mayingena empilweni yakho ufika kukhahle akakhahlela izinto ezikade ngikwehlula akakhahlela ubuthakathaka Oh Jesus. kodwa thuleleni ngishumayela kangaka Hallelujah. intombazane yaseSamaria yahlangana namandla Oh Jesus. wakhahlela amadoda amaningi Hallelujah. bavuma umvangeli Egama lika Jesu. baphuma amadoda Egama lika Jesu. bavuma umvangeli Egama lika Jesu. wangena imizi nemizi Egama lika Jesu. wathi kweniye emfuleni Egama lika Jesu. niyobona ngitshele konke Hallelujah. kungebe nguyena uKristu Jesus. somebody say power Power.
Somebody say amandla. Alas commande, alas koteshi. Hallelujah. Ilikili nini. Ngegama likaJesu. Ithanda lonke ngizosikhwela amandla. Hilili. Urakoshaka nesya. Ikhona bokoshaka. This first dimension of power, amandla to become the children of God. Oh Jesus. Akusisha from ukuba umuntu oyisigqila sesitha akwenza ube indlalifa. Oh Jesus. Lalelani ingakho ethi ngiphiwa amandla onke. uJesu akayena indoda ye-energy kodwa iyamandla onke. Akabukhali uJesu ngancane njengomesa thola usharp kweside eli1. Jesus is everything. Ngene empilweni ihluleka. Kodwa ngizonishumayeza sengiyathandaza manje okunye ngizoqeda kusasa bambana. Listen. Lalela. Phela wena njengoba ungakholwa ubanjwa amandla. Lalela. Ubanjwa amandla. Lithi iBhayibheli asibambananga nenyama negazi ngithuleleni kodwa. Lithi asibambananga nenyama negazi. Kodwa sibambene nama principalities. Lithi sibambene nababusi, the rulers. Lithi sibambene namagunya namandla. Lithi khona lithi sibambene namandla, powers. Principalities, rulers and powers of darkness. Should uJesu uma eza kuwe uza engamandla ezolwa namandla. Ayisuka madoda kuthi namhlanje ngizochatha amandla namandla. Ngizochatha amandla namandla. Uma kuvuka amandla amakhulu elwa namancane, amancane ayaphawa. Uma kuma amandla amakhulu emiphambi kwamandla amancane, amandla amancane ayaphawa. Uma kuma amandla amakhulu emiphambi kwamandla amancane, amandla amancane ayaphawa. Uma kudla amandla amancane emiphambi kwamandla amakhulu, amancane ayaphawa. Hallelujah. In the name of Jesus. Omunye ucabanti ngizoshumayela kanti ngizokhatha amandla amakhulu. Ngizowakhatha namandla amancane kuzo amandla abathakathi. Amandla abathakathi azowa, odoloshe bazowa, isono sizowa, akhona amandla. Somebody say power. Power. In the name of Jesus. Hallelujah. Ngegama likaJesu. Angizoshumayela. Uthi angizoshumayela. Oh Jesus. Ngizokhatha amandla amakhulu. Ngegama likaJesu. KwaZulu thuyo libone. Oh Jesus. Thoso kasibone namhlanje. Ngegama likaJesu. Bathi ngale zindala zombili. Hayi namhlanje, hayi namhlanje. Oh Jesus. Hayi namhlanje, ayilingani. Ngegama likaJesu. Hayi namhlanje, hayi namhlanje, hayi ngiba. Hayi namhlanje, hayi namhlanje. Ayilingani namhlanje. Oh Jesus. Kukhona ndala. Hallelujah. Kukhona giant. Oh Jesus. Kukhona the ashes of days. Hallelujah. Kukhona mdala kuneyinsuku. Ngegama likaJesu. Ubhekana namandla amancane. Ngegama likaJesu. Lento baphile amandla amancane. Lento kuhluphayo amandla amancane. Jesus. Shono thana amandla amancane. Amandla amancane. Somebody say power. Power. Hlala phansi ukuze ngiqede. Ulabahaya. Manimile ngitshe ethi ngeke ngisashumayela singafa. Manje uJesu mayifika empilweni yakho. Usuke engezile kakhulu. Akuwena kangako. Soqala akalwi nawo. Ya, obuze kuwena.
akalwi na ulwa namandla nithuleleni Oh Jesus. ulwa nani Namandla. lamandla uthi uPaulos ke anginawo amahloni ngevangeli uthi ngokuba ivangeli lingamandla kaNkulunkulu awufuthi incwadi yokuqala baseKorinte chapter number 1 verse 18 ungafundi wena abanye ungafundi funda umuntu oyedwa la esontweni omunye uyalalela kuyashunyelwa manje akuyona iBible study la khuza umakhelwana akuyona iBible study la mkhuze nje mase uthi ufuna ukuphenya kakhulu sethi umthetha yeye thi iBible study kuyaliwa namhlanje bafowethu ngizama ngamandla onke inkosi engiphe wona ukuthi lamandla ngiwashumayela azaphumele kuwe angifuni ungena ngalomnyango kubanda kangaka ubuyele emuva uyodlala into ekade udlala ngawe ekhaya hey lalela ngiyanqaba namhlanje ngithunywe inkosi yasezulwini angeke ungene kuleli ithende kubanda kangaka ubuyele ekhaya usahlula izinto ezikuhlulayo Oh Jesus. akade behlula amaphupho amabi namhlanje ayahamba akade behlupheka namhlanje kuzofuneka iminyako akade bekhula namhlanje bazophila akade behlula isono Jesus. namhlanje bazothola amandla somebody say power somebody say power sizoqhatha amandla amakhulu siwaqhatha namancane woza first thandasi 1 Corinthians chapter 1 verse 18. funda mntaka Jesu Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingibula. wow uma nje kushunyelwa the message of the cross kuthiwa kulabo abafayo kule team le bamba ulayini okuyesibhujisweni usuku ukhuluma ubule engakho okuyibona uyangaphi woza ukuthi izwi likaNkulunkulu limukela kanjani uma kushunyela uJesu umuntu akuyadlalwa la le nto iyakutshela ukuyiphi Q Oh Jesus. Oh Jesus. Jesus. Njengoba kushumayela namanje mawuthi lo baba udlala ngathi ayikho le ithi iyakutshela lethu ubambe yiphi Q Hallelujah. abanye sabela Oh Jesus. wafika iGKC yaletha uJesu ophilayo ithi wani nanonke elikhathayo nensindwayo Hallelujah. nawo amandla Ngegama likaJesu. imvuselela abanye bafice sebe kwi-edge awafika uJesu madoda afike lamandla awafika amandla Oh Jesus. esethi usathane uyakuwelcome esezowaphatha ingqwembe Hallelujah. zokuthi welcome to hell Oh, Jesus. welcome to death Oh, Jesus. welcome to sickness Oh, Jesus. welcome to poverty Oh Jesus. lifike ivangeli Hallelujah. funda fe leubula kwababhubhayo ngisho ukuthi ke uma kukhonza kushunyayelwa kumenyezela uJesu uma lonto uyibiza ngomsangana nangobula noma ku social media noma usekhaya noma usemgwaqeni uma kwenzeka ukhuluma kabi ngevangeli kaJesu loyo nto iyakutshela ukuthi ukulayini oyebhujiswe ngoba liwubula kuphela kwababhubhayo funda la first qedeni ngoba besingezile kulabo so bamba ngelilanga labo yebo Kepha kithina. wow ungayijahike fele enkathi ubula kwababhubhayo ashoni sokuthi kodwa kuthini zwana ke imiyalezo esiphambana the message of the cross iyini ke kuthina ashona Kepha kithina esisindiswayo. ehene Lingamandla kaNkulunkulu. somebody say power Power. somebody say yeah Yes. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama njengoba usibona likaJesu. ukabashiya nje njengoba usibona singezwa lutho njengoba usibona singathathi lutho sibanjwa amandla In the name of Jesus. sibanjwa amandla Ngegama likaJesu. somebody
Somebody say power. Somebody say hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. The message of the cross is foolish to those who perish. Kodwa kuthina esindiswayo. Bapha abantu abasindisiwe la endlini. Bapha abantu abakholwayo. Bapha abantu abakholwayo. Somebody say power. Power. Salamahaya. Ikogatakabo. Ikolabashika. Ilobosaya. Irakashake. Lakamaliga Jesu. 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 Ikodoshaka. Ikobosha. Ikodosyate. Hallelujah. Noma usathana usangathini uselate. Noma usathana usangathini uselate. Amadimoni noma ngakhuluma aselate. Sasize sawamukela manje. Sasize sawamukela la manje. Sasize sawamukela. Hallelujah. Somebody say power. Power. In the name of Jesus. Listen. Hence, we are unstoppable. We are unstoppable. We are unstoppable. Asisavimbeki. Usathana usazizolo. Amadimoni agcina izolo. Agcina savimbeka. Wathi uqhamuka ngedirection ayijwayele. Kanti sehlangana namandla. Listen, ngiyamemeza nje la indlela nizwa. Oh Jesus. Asithakatheki. Egama lika Jesu. Asithakatheki. Egama lika Jesu. Umthakathi uzayidikila imfele. Oh Jesus. Umthakathi uzadikile ngisho ukhokhofula wakhe. Egama lika Jesu. Ngoba abantu bayaqanganisa. In the name of Jesus. Babeka izinto bathi ngeke kulunge lutho. Egama lika Jesu. Basibone sifupho. In the name of Jesus. Basibone siphakama. Egama lika Jesu. Salamahaya. Hallelujah. Salamahaya. Bedwebula intwi. Bakunika iplate ene-speed trap. Ulidle emcimbini uzocela usamo. Thwa imbambe kahle into. Thwa mfakele nakujuice. Uqeda uphuze bakufakele kuyikhokho bayazi uyayithanda. Bafana uzubhodle. Bathi countdown. Bathi 5, 4, 3, 2, 1. Bathi bayakulunga uze babone uyaphakama. Hayi yo. Babone uyaphakama. Somebody say power. Somebody say power. Somebody say power. Somebody say power. Somebody say hallelujah. Abantwana benkosi abanangosi banjengenyoni endlini nenkanyezi ezulwini.
ushaye nalithi imbobo. Phuthu. Hallelujah. Abanye bathathu sekhona. Uthani khona? Khona. Usho kanjani ngikhona? Ha usakhona kanti ya ngikhona. Ucabangani kanti wena? Ucabangani wena ngikhona? Futhi ulalela ungaqedi lapho thani kusazoba khona. Thani kusakhona. Bathi uthembani. Uthemba amandla. Lento idesignero baba ukuthi sikwazi ukuphumelela kune opposition. Futhi ke phela thina meke wazama ukumelana nathi. Ngathi uyiqalile. Imistake enkulu eyenziwa uFaro. Angithi manje bekufaro lapha. uFaro ubukhosi. Ngapha kaZulu kunjengeyingonyama. Mangena umuntu esihlala nthi uyingonyama. So na Faro ke angazathi uFaro umuntu oyedwa. uFaro isihlalo akusi umuntu. Yeah, uFaro akusihla umhlalo akusi umuntu. uFaro ithrone. Yeah. Njengo Pope. Ningizwe njengengonyama. Ngenza ama example into esijwayele. It's not a person. It is a throne. Kuphangena uFaro owayene relationship right no Joseph no wafa kwase kuvuka uFaro ilo engithunywe kuye mangikhuluma ngaye mangithandaza ngaye kwavuka uFaro elithi iBhayibheli wayengamazi uJoseph nobudlelwano babuphakathi kwaformer Faro no Joseph wayengabazi khona istatement esikhulunywa umuntu esikhulu I think incwadi ka Exodus chapter number 1 verse 8 ningahlali phansi fe anu njenge lightning ngiyakwazi ngicela ungizwethe uthini lo baba ningahlali phansi seqedile ngahlali phansi so ngahlali sesithandaza siyathandaza manje funda fe Exodus chapter 1 verse 8. yes sesiyakhuleka yes Kwavela inkosi entsha eGibhithe. Yes. Eyingamazi uJosepha. kwavela inkosi entsha uFaro omusha eGibhithe owayengamazi uJoseph wathi Yathi kubantu bayo. mana i-meeting private le i-meeting private njengoba ithi abantu bayo nje shothi wonke umuntu owayengumHebheru wathi out le meeting ibanjwa private iGibhithe kuphela neteam zwana ukuthi isitha sithini ngathi singekho Bhekani abantu babantwana bakwaIsrayeli baningi. one into oqala esivuma isitha sithi bafowethu laba bantu baningi kodwa i-meeting ebanjwa bengekho akufanele baze bezwe baningi ayi kodwa bafethu ayigcini lapha leli verse aligcini lapho swana Futhi banamandla kunathi. somebody say power Power. idwala lethu alifani nedwala labo nezitha zethu ziyakwazi lokho lalela le ku confess enemy ku confess enemy Jesus. laba bantu baningi listen ithi futhi Banamandla banamandla kunathi. listen ukunathi Shh, bamba istrategy le meeting ibanjwe bekhishelwe phandle kwenza le ndaba ingafiki kubo kodwa uSathane uhambe wrong namhlanje Ngegama lika Jesu. namhlanje ngizokutshela iSathane izinto angafuni Ngegama uzizwe lika Jesu. wonke umuntu okholwa uJesu Oh Jesus. wonke umuntu omukela ivangeli Hallelujah. unamandla Jesus. asivala amehlo sithandaza maybe you are under this roof
kodwa uSathane usayibambile impilo yakho ukurobhile khona iqinisa kufihlele lona lokuthi uma ufika kuKristu ufika kumnini mandla onke angazine kwehlulayo angazine ibambile impilo yakho namhlanje omunye usibuka ku live streaming uyayilandela iGKC ku live streaming but you have never surrendered your life to Jesus and the enemy uSathane ukubambile kukhona amandla akubambile namhlanje ngizomemezela amandla amakhulu atholakala enkosini enkulu igama layo uJesu khona umuntu engenza umthandaza naye lathi mpostoli ngiyaphunyuka emandleni esitha namhlanje ngizwile ukuthi uJesu unamandla onke njoba lokho imvusa iqaliwe kushunyayela beyikhona etha ngiyinikele kuye kodwa ngibuye ngicabanga ngizokwenza njani mangibuyele emuva namhlanje ngizokwethula uJesu onamandla ngakathandazi nabazalwane ngicela ukukhuleka nomuntu othi umpostoli umbuya pray with me ngiyamdinga uJesu abe namandla empilweni yami mawukhona abehlisa izandla abanye ngicela usiphakamise wena wedwa siqonde siye phambili isandla sakho siphakamise kakhulu size sibonakale umuntu othi I need you Lord khona isandla ngisibonayo emuva lapho nisiphakamise bahlobo ngiyayibona khona esinye ngisibona lapha ngibone sabantwana bethu isandla lift up khona ngisibona lapha lift up your hand mount Yesu I need you ngiyabadinga amandla ngicela usuke nize ngaphambili sothandaza nani bantwana benkosi sivala inkosi sengiyacela Nkosi ke uba ngiphiwe amandla ngiyawadinga asiseni ngaphambili uba ngifikele nokuba isilingo ngithandazela into ebulala umuntu ngoba khona abantu ofanele baphume emandleni athile ukuze bangene amandleni athile sasa ngizobe ngithandazela ngoba khona abantu okufanele mase bephendule basindiswa ba disconnect kodwa emandleni athile ngoba lamandla akomunye umbuso akwazi ukuhupa noma uzukhona wathi uyakholwa lo kodwa hayi khona amandla amanye ambambile sasa ke ngizobe sifike early kusasa ngoba ngizofika late njenga namhlanje ufuna ukuthandaza fanele imvuselele mayivala embalenhle kuqhumile ibandla lithola ifreedom yalo ngokomthetho bekufanele kunemvusela ezinkulu kangaka abazali baphoza ama home cells ngoba u10 days kuphela kulahle kulutho bagijime babe semvuselelweni bagijime babe semvuselelweni sengisho ngokomthetho
ngoba kukhona izinto ongeke uyilaphe wena. Inkosi yokuthumelela abaprofeti kuyisithi yakini badile naso. More especially uma ubona abantu baphethe into ephilayo. Uyosala notakatiye laselashiwe kudala kabi. Umuntu uyazi kube ngaqhuba abazana bambaya inkozweni. Wena phela uma wakhuluma sekuthiwa usesho ubaba ubani noma mbani. Khona into usunqindeke ngisho umlomo awusakwazi ukuyikhuluma. Uma kwathi ayibazalane ye kanjalo lento nihambe nikhuluma nina la nihambe nikhuluma kabi ngebandla thiwa ha usho umambani nobaba ubani kumfundisi namhla. Unqindekile awusakwazi ukuthi twa. Sifike thina simpofu sibade